Joy celebration ebusuku bhekana uJehova emsakazweni wakho 88.3 FM kunongoma as well as intokozo 101.2 FM ngalesikhathi ke nanjani sinaye ke hey why ngithi usane angazi andikade ngikhuzwa lo sanelo Anile Mchunu Kamacingwane sokhuluma ngabanzi ke ngempela ngezempilo eyithinta wena nqomlele ekhaya. It's very, very important esikhathini esiphila kuso. Siphila esikhathini se-4th industrial, siphila esikhathini se-AI la khona yonke into bafowethu i-fake ukudla sikudlayo, everything esithinta ngezandla and it affect umzimba wethu. I'm telling you, cabanga inyama oyidla namhlanje ukuthi yanini. Uyazi yanini inyama oyidla namhlanje? Ngeke ngagulisi lo nyama. Leli thina olidlayo lezelanini ngeke ngagulisi. Abanye badla bo shwama abaphuza ba energy drink abagulisayo. Abanye sebekhulile badala basebefuna abantwana bathola abantwana abanye. There's a lot that is happening emzimbeni yethu emlale ekhaya. Ungakuthathi kancane ukugula kwamanje ngoba uzibona umncane bese uyitshela ukuthi hayi vele usesemncane. Hayi bokukhula na futhi uma kukhula khona kuyanda emzimbeni ugcina impela sekuneziningi ongakhona ukuzenza ngenxa ukuthi uyekela izifo zagcwaneka emzimbeni. By the way, umzimba wakho yona into ne control over yona. You can do whatever that you want to do ngomzimba wakho. Ungamfaka uNkulunkulu okudlayo ukudecide wena ukufaka emlonyeni. So you can't pray for such amanye ama sicknesses owadale wena ngokuba careless. Udinga nje ukuthi ngempela uthole izinto ezakhamzimba ezolekelela zisize umzimba wakho. Khona kwamacingwane namhlanje sokhuluma naye siqondane ngqo nezifo esibhekene nawe ekhaya ngqo nomzimba wakho nayo yonke into edinga wena. But more than that ukuthi wena ungayenza kanjani imali kulesi sikhathi esiphila kusona la khona ngempela yonke into ithe chithisaka. It's up to you ukuthi wenze njani. Ngamacingwane sawubona ngiyakubingelela. Ngiyabingelela mfundisi, ngiyabingelela emsakazweni wentokozo FM as well as Nongoma FM. Yebo kanye noNongoma FM. Ngiyabingelela lapho kuNongoma FM. Siyabonga weka Macingwane. Thank you very much for coming. We really appreciate lesi sikhathi esitholayo sokuba nawe. Briefly ukulekelela umlaleli masikhuluma ngoMacingwane, sikhuluma ngobani nje? Le ntombazana ikhulele phi, yafunda phi, yayaphi, just the basic knowledge ngawe. Mfundisi ngiyabonga kakhulu kuyithuba engilitholile lokuthi ngivakashele lapha emsakazweni. Ngiphinde ngibonge kakhulu kubalaleli emakhaya ngokuthi banginikeze indlebe. Mina ke ngoAndile wakamchunu ngingokudabuka eXhobo ofafa ngizalelwe khona ngakhulela khona ngibeke sengihamba ngize eThekwini ngizofunda. And then in my studies I did chemical engineering eMangosuthu ngasebenza nje isikhathe eside futhi kuma refineries and ngisakhona nakhona lapho ngibeke sengidlula from idiploma ngenza iBTech khona futhi eMangosuthu. This year kade ngigraduate nje kade ngenza iPostgrad in business administration kade ngenza eUKZ and uNkulunkulu has been good. So I am a career person. Ngiyakuthanda ukufunda and then okubalekile ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Ngiyakholelwa ukuthi mangabe umntwana kaNkulunkulu kumele uphumelele kuyo yonke iaspect in life, health wise, you know, career wise, business wise, you know, even kuthiwa umntwana kaNkulunkulu semsebenzini akuphumelele. You know, izwi kaNkulunkulu lithi thina abantwana bakaNkulunkulu esihlezi sizifida ngezwi lakhe. Ngiyaparaphrase mfundisi umanjaji. Esihlezi sizifida ngezwi lakhe simeditate. Ngazi ukuthi thina sisihlahla lesesibekiwe osebeni lomfula and isihlahla sona esihlezi sesebeni lomfula ama leaves aso they do not wither. So okusho ukuthini hlezi siphumelela isikhathi zonke. Ithina ke lapho abantwana bakaNkulunkulu in business, career wise nokuthi uthini nje umbuso kaNkulunkulu kufanele si understand fully lokho kwenza ukuthi siphumelele kuyo yonke into. Kusezweni mfundisi. Wow. Si excel because one of the things esingayinaki and thina silindeleke bazalwana ukuba sibonakala uexcella kunoma ikephi la sivela khona. Yes, angani senziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. You saw how God created everything. It was, you know, created
perfectly. Perfectly. Anganisifunze yena. Yeah, And ne? wasenzela umusa Wow. ukuthi asithumelele uJesu wafa efela thina. We are reunited with him. Lesasona sake sakabakhona Yeah, senza ne? igebe asekho Asekho. thina sabantwana nje bakaNkulunkulu Wow. and we are very much right with him. uNkulunkulu uJesu wasenza ukuthi sibe in right standing with That's God. powerful. Anganisihlezi njalo siufuna umbuso kaNkulunkulu and its righteousness, which means a position. Now, the important your exceller, so ukhulumile ukuthi we need to excel. Yes. Nanoma yikephi la esikhona as abazalwane. Let's talk about responsibility, man. One of the things eshayo thina abantu sesingakhuluma abazalwane kuphela ukuthatha responsibility. You see, lo mzimba engumbethe umzimba wami. Yes. Ukuthi ngidlani ngawo uNkulunkulu akana choice uzwa ngami. Akangiforce uNkulunkulu ukuthi idla kahle ungadli kahle, whether sometimes ngiyazi ukuthi izima ayifani khona abazalwane abadla lokho khona available at that time, but let's take responsibilities. Sometimes even kuma careers wethu njengoba ukuthi sometimes siyadebesela si-excel as abazalwane, we pray more, we work less, you know, responsibility. Mfundisi, uyazi ukuthi uNkulunkulu ukuze enze into usebenza ngewili yomuntu. If you are willing, you know, it shows a responsibility. Yes. Sabantu, we are responsible for impilo zethu. Yes. Responsible nje ukuthi ngiye esikoleni ngifunde, ngiphase, and then ukuze ngifunde ngiphase kufanele ngizenze ngibe available to attend classes. Mangabe ngifike ekhaya kufanele ngizinikeze isikhathi sokubuyekeza ukuze lento ebengiyifunda igcishwe ngi-understand. Wow. All right. That is for education. Health wise, Nkosi yami leyo ukuthi mina ngidaliwe nginjena Nkosi yami, no kufanele no, akekho umuntu odalelwe ukugula. Akekho umuntu odalelwe ukugula ngenxa yokuthi siphila kwi-environment okubekiwe konke kuningi. So it's up to me ukuthi ngikhethane. And I need to take responsibility ukuthi umzimba wami health wise I am responsible and ngizothatha izinqumo ezi-right ngawo. That's powerful. Imina Nkosi yami. Uma kungukuthi ngizothi nje ngizodla noma kanjani ngizotholakala noma kanjani, you know, I need to make sure ukuthi I take responsibility. Uma kungukuthi ngenza nje noma kanjani, I'm not taking responsibility, then anything is just going to happen to me. Yes. Asingene ke mntase kulokhu engifisa kusiye kukhona ngqo as abantu as umphakathi as abazalwane, the importance of multitasker, the importance of having extra income. Sometimes imsebenza ayikho. Awusikhulume nje ngawe uyasebenza noma futhi usebenza kahle mfethu. Kodwa again ukhuthele, there are lots of izinto zenzayo right now, unenye project oyenzayo ekungenisela imali. Right now ula emsakazweni uzonxusa abantu ukuthi ababe right physically, ababe right financially. Now the importance of extra income, even lesikhathi esiphila manje kusona, the importance of networking and sokunayikelana, sokwazi ukuthi listen, ngi-powerful lana, ngi-strong lana, ngi-weak lana, ngidinga wena strong lana ngoba mina weak lama ngihlana nawe kuzoba ibhomu yento. Let's talk about that and singene ngqo kulento oyenzayo. Mfundisi, mangabe soqala nje ngokukhuluma ngoku-multitask, ngokwenza being involved and making sure that you have multiple streams of income. Yes. Ukuvuka uye kwamlungu akwanele. Leyo mali ugcina sewuyijwayele. You know, uthi mangabe uhola ama-debit orders ahamba nayo akwanele. So we need to have multiple streams of income. Ingakho ngithathe lesi sinqumo sokuthi nami ngifuna ukuthi ayibo Nkosi yami, what is it that I can do ukuze ngithi expand more in terms of income, because akwanele. Yes, that's uNkulunkulu usinikeze
nje ama-responsibilities amakhulu, and we want to make sure ukuthi konke siyakwazi ukuthi sifinyelela. Le salary yami ngeke ize ifinyelele, you know, la nginesifiso sokuthi ngifinyelele khona. Yes, and ngiyakholelwa ukuthi uNkulunkulu ukubekile enhlizweni yami ukuthi I need to go an extra mile, and as far I can see ngiyakholelwa ukuthi kufanele ngifike khona. So manje kufanele ngibheke ukuthi yini enye ekhona ezokwazi ukuthi ingibeke khona. And then siyabona ukuthi kukhona ama-businesses amaningi. Mina I used to get a lot of prophetic messages ukuthi uzoba in business, but angikwazanga ukuthi ngizoqalaphi. Kwase kwafika i-business le ye-network marketing. Oh yeah. And iyona business engithe I am unlocking doors ngayo. Asikhulume ngayo because I think wena kakhulu iyakusiza because you love ukusebenza nabantu nokusiza abantu kuma spheres ahlukahlukene. Asingene kule product, yiphi lo product, iyenzani le product, imlekelela ngani umuntu, akwesi unpack this product. Mina lekhaya whether umuntu osesibhedlela ngicela umlalelele, noma wena usekhaya uyagula ngicela ulalele, noma yiphi chronic disease ekuphethe right now, ngicela ubeke indlebe, and again sizokhipha inombolo ukwazi ukuxhumana nokamacingwane so that uzosizakala. You see, ukugula njalo akusiyona iblessing futhi akuyona inhloso kaNkulunkulu, and uNkulunkulu akadunyiseki ngalokho. Ungacala ukuthi udumisa uNkulunkulu ngokuhlupheka ngokugula. No, here is the solution right now. Kamacingwane asikhulumeni yiphi le product nale business wonke ayefika wayeka ungafuni, but you prayed and uNkulunkulu walethalele, and God is doing wonders. Tell us more about that product. Ngase ngiyayibamba nje ngezandla zoyibili. And then abalaleli kubalekile ukuthi, you know, when I took this opportunity ngayigrabha ngefaith ngathi nje Nkosi yami ngizobona indleleni ukuthi kwenzakalani. But what caught my eye, it was ukuthi le business yenzani kubantu abayi-introduceile kumina, but mostly ama-products. So le business sidayisa nje ama-health supplements, ama-sweet empilo. Wake wawubona usweet uletha impilo emntwini. Iyona ke le business part of. Isizathu esenza ukuthi ngibe kuyona futhi ukuthi ngawabona lama sweet, I mean ama-health supplements, they are made with ama-ingredients are very much selected and they are impactful emzimbeni womuntu. Anganuthola ukuthi isikhathi esiningi kukhona ama-nutrients, imsoco esingasayitholi. Lama sweet okanye lama health supplements ayawapresenta lemsoco esiyidingayo. Lemsoco phela besikwazi ukuthi siyithole kudala emandulo, but ngenxa yokushintsha kokwenza asisakwazi ukuthi siwathole wonke, kanye ne-environment nje esiphila kuyona idinga ukuthi sibe nayo imsoco ethe ukuthi xaxa. Mangabe ubuka nje esikhathini esiningi kade sisakhula sisabancane bebengeve bengabaningi abantu asebebhekana nalezifo esibhekana nazo manje. Why? It's because isimo sempilo sishintshile. Ama-nutrients kade sikwazi ukuwathola ngalesa sikhathi awasafani nesiwathola manje. So lama products enziwe to supplement, you know, your body, to supplement ama-nutrients owadingayo. So emzimbeni wakho, umzimba wakho unama-nutrients owadingayo asiza ukuthi umzimba wakho ukwazi ukusebenza ngendlela odesignelwe yona. Lento yokuthi hayi mina Nkosi yami ngiyagula kuwufuzo, no, uyabona ukuthi no, it's because of lack of certain nutrients emzimbeni. So lama health supplements ayawaletha ke. Manje uthe ngokufuphi usweet lo. Usweet? Ngikunikeza isweet imfundisi. Leli sweet imfundisi kahle it's a-health supplement eyenziwe ngama-herbs, ama-plants, ama-fruits, ama-vegetables. And then ukuthi kube usweet kube se-extractwa ke phela oshukela. And then this is a form yokuyipresenta. So uthola usweet, and then lo sweet wempilo. Yes, usweet wempilo. Wake wayibona impilo elethwa usweet because isikhathi esiningi sikhule kuthiwa shy away from usweet ngenxa yokuthi uzogulisa. But lo sweet lo usweet oyimpilo, and kulula ukuthi wathatha ubinayo lengcindezi yokuthi sekufanele ngothatha iphilisi Nkosi yami. No, uthatha usweet. Uthatha usweet nje ubeke phansi kolimi, and then ubeka phansi kolimi khona uzoya straight kuma veins,
and then uya straight egazini, Okay. igazi seliyagijimisa emzimbeni. Usize abantu abangaki kuziphi izifo? Give us some testimonies because udala uqalele uphusha, and I know you've got testimonies. Nanokuthi ibapha abantu abangawuthenga banezifo ezinjani, ulekelela abantu abanjani lo sweet lo? Mfundisi, izifo nje kahle wonke umuntu uyadinga ukuthi awathathe lama health supplements, angawathathi ngoba sekukhona inkinga. Kodwa ke mangabe ngizoshare kuma customers ami, isikhathi esiningi uthola abantu abanenkinga yoshukela wegazi, alright, you know, ongekho normal. And then uphinde uthola abantu abanenkinga yomfutho wegazi, abanye baphinde babe nenkinga yokuba khona kwamafutha, ibalance yawo emzimbeni wabo. Alright, so isikhathi esiningi ngiqale nganama customer abenenkinga nje ye blood sugar. Alright, Ngicela ukukutshela ukuthi kwesinye isikhathi bebefika Nkosi yami ama customer kumina afike athi uyazi mntanami nginenkinga, i-blood sugar yami ayicontroleki, i-blood sugar yami you know ishona lena namaso yamnikeza. Siyayisirecommend ke ukuthi umuntu awasebenzise for 3 to 6 months because akuyona i-drug le, it's food for your body, i-food odingayo ukuthi wakhe umzimba kahle uphethe izakhamzimba. basizakala abantu. I've seen nginobufakazi bama customer ami awubonayo mahluko, ayakwazi ukuthi asupporteke abantu bayasupporteka Kakhulu. Abantu bayasupporteka. Uthe ushukela, I think high blood. Yes. Yeah, ikupho kuye okusizakala khona. Sinabanye abantu nje abaningi abanenkinga yama joint, you know, njengoba kubanda kuyimanje khona lobuhlungu isikhathi esiningi abantu abawo experienceayo babuye bathi sciatica pain, ubuhlungu obuzwa la emva eqolo kwehle umzimba, kube sengazi ukuthi khona inaliti ehamba egazini. Abantu bayakwazi ukuthi basizakale uma kungukuthi banenkinga ye cartilage, ama joint abo anokuba weak, namathambo abo abuye abe buhlungu. Siyakwazi ukuthi sibasupporte abantu abadala, abantwana. Lalela ama sweet lawa enziwe ngama plants nama fruits nama veg, wonke umuntu angakwazi ukuthi awathathe. But isikhathi esiningi siyayisibona ukuthi abantu abadala uthola ukuthi sebenenkinga yoshukela wegazi, nomfutho, you know, nomfutho ushukela wegazi, umfutho wokuphampeka kwegazi emzimbeni, kuba abantu abadala. But wonke umuntu uyakwazi ukuthi asizakale mangabe wathatha lama health supplements. Umuntu one cancer, ebantwini abane cancer, what we can do, we normally recommend ama nutrients, and then mase beyahamba ke bayabona odokotela, siyayisibagqugquzela ukuthi abahambe bayobona odokotela. Kodwa mangabe bedinga food for the body, you know, ama nutrients, siyakwazi ukuthi bakwazi ukuthi bawathole. Ngiyazi ukuthi namhlanje besisazo introduce indaba, sisazongena sekuthenini abantu bayakwazi ukwenza imali, and abantu bayenza imali, a lot of money, and abantu sibaziyo sebenza a lot of money through this business. Abanye ama celebrate, abanye abantu nje abajwayelekile abasukumile basebenza. So kulo 1 minute lo ngenxa isikhathi sami sesikanje, just give me ukuthi kusizakala kanjani, then sibanikeze inombolo yakho. Abantu abanesidingo sokuthi babe osomabhizinisi nokuthi basizakale kuwona lama health supplements, bayakwazi ukuthi babe yingxenye yalo ibhizinisi. Accommodate wonke umuntu nje uma kungukuthi within the legal age, that is umuntu oneminyaka ewu-18 kuyakhula kuyaphezulu. So wonke umuntu angakwazi ukuthi abe yingxenye yaleli bhizinisi, noma ngabe uqhamuka kuphi uyakwazi ukuthi abe ingxenye yebhizinisi. Into ekufanele ayenze nje ukuthi uthintana nami, mina mase ngiyamcacisela ukuthi sizohamba sibheke kuphi kanjani mayelana naleli bhizinisi. Asibadize inombolo ngamacingo. Yebo mfundisi, abalaleli nje bangangithinta kwinombolo yocingo ethi 083 276 3097. Asiphinde u-083 276 3097. Uyayifonela, uyawatapha, uya-SMS kulo nombolo ukuze uzokwazi ukusizakala. 083
2763097 mlaleli uthola imininingwane eminingi nawe ubuze ngesifo sakho ukuthi singasizakala yini. Baningi abantu esizwile nje ama-testimonies amaningi mayelana naloswidi olapha izifo eziningi egazini. Noma ngathiwa-ke udla amaphilisi kadokotela cha awuphazamiseki. 0832763097. Siyabonga wekwamacingwana. Siyabonga kakhulu mfundisi, ngiyabonga kubalaleli. Amen.